hawu usuka madoda umongameli wabantu isithandwa sabantu awuzwe nje tate ndive EMPHELANKANI lapho sobe sikhona ngomhla ka-24 ngo-9 ekuseni ziyakhala kuyobe kuspinwa izimoto umcimbi wezimoto omnyaka yonke owesishagalolunye manje sithi sekusele kancane ngempela usungaphosa itshe lifike ngomhla ka-24 bese ziyakhala Emsinga EMPHELANKANI awu madoda umfowami basuyibizile laphana kuyobe konakala kakhulu kuyobe ngigijima ngishaya isidudla ngefelali abanye bagijima ama-GTI ngamagolofo ngamagolofo 7 ngama-GT BMW yonke into inhlobo imoto iyobe ijayiva lapha ispina zikhala kubi funa niyobona kumongameli wabantu kwisithando sabantu. We got the reason to celebrate. We got the reason to be together. Sigcina imithetho yecorona. Ubaba wethu uphumile ejele. Umongameli uZuma nami ngibuyile ejele. Ziyakhala manje. Asigcina imithetho yecorona. Fake izamfonyo. Thenga ithikithi lakho ngokuphuthuma. Sibheke EMPHELANKANI nakanjani. ngolesihlanu lomhla ka-24 ziyakhala. Baba baso sasifikile baba. Awuhlele hlala kahle lapho baba.